bayede makumbamana umhlaba lo khulumayo ushoba lenkonkoni umphehlwetshe ngaphansi kwamathe isidlubuladlendle sikanobambe sadla umuntu samkhafulela ngamathe ngithi mina kini ngiphekwe mina ugogo logobile esalikazi sempondo nase sinye isalikazi sesikhona ke manje sikhona sinaso la ugogo logobile esalikazi sempondo utholakala endaweni yaseJolvet mina ngushoba lenkonkoni ngitholakala endaweni yaseNewcastle sihlangene ke la sihlangene sisonke sizingane kamkhulu ubaba phela ngithi ngiyabona nje uphakathi nendawo wangamelwe izingane zakhe ukukhombisa amandla omsebenzi nokuphakama bayibuza ke mana shobo weshobo yazi ngimkhulu kodwa awu khehla angifuni abantu bese bengibuka ngathi hayi kuseyingane lo weshobo awudinga inwebe ndoda endala awudinga inwebe isikhathi siyavuma mfowethu kunjalo kuyaphileka khehla hayi kunalento abantu abayibuza yona kwathiwa nadumisa usigadla namphakamisa usigadla wonke umuntu unelungelo lokuphakamisa umuntu osizwe uyena angithi usizo litholakala la uthole khona usizo akusiko ukuthi phela simelana nje simelana nosigadla manje nina nisabini ukuphakamisa umuntu onisizayo ngoba phela la kubuka wonke umuntu nesitha sakho ngisho umthakathi wakho uyabuka nje nangu umthakathi ekazi angithi lento siphiwe isandla esinomusa isandla futhi esithi masikunika singakuncikiseli siphiwe into yokuphila phela into yokuphilisa abantu sase sinikwa futhi ukuthi nathi umuntu mayefika kithi simphathe ngendlela ukuthi kufuneka aphile aphume ekhaya eyiphethe into ayizele we Dr Nkaba baba awusabi nje ukuthi bayakubuka egoli uzobona nawe umakhelwane wakho ongakufuni futhi ngiyiqhenya kakhulu ngithi naye lapha khona ukuthi inzondo iphele akaze la ngithola usizo khona azosizakala naye akwazi ukubona impumelelo engaphindi beyisitha kimi ngeke ngimnqabele hoza nawe siyazwana sizwane kodwa empandini la ekhaya sisekhayeni lodwa sizozwana yiba ngikushoyo mina lokho wena uyojabula yini uthi uze kimi sothola umakhelwane wakhe ebhenchini ohlala nayo sofeni futhi ngiyosondela phambi kwakhe ngoba size sigula sibabili size kulashweni size sibedlela singahlala abaguli kodwa samukela abaguli bakwazi ukuphila baphu sizoze sibabili la wemshaya uyayivuma leyo nto le lento omkhulu ehlezekile icacile sithi isixhosa sithi icacile clean wena ungisukelayo okay wena ungisukelayo nje wayithinta umshaya kanjani umuntu oshaya abanye lijwe la abashaya manje ndithi ke ubakho kwakho apha usisitha sami noma ngiveza umkhulu wami umbono usisitha sami mina angoyiki lutho phela ikwagwala nje yabona igwala eliphumelele ngiyaxolisa ukhuluma inyani igwala ngeke liphumelele ongena amagwala ekanana amagwala abangeni nje ekanana mkhulu ngalutho lwami nje manje ulibeke kulapho nje kulele kanjalo mkhulu yini igogologobilo ifisela abantu mina ngifisa ukuthi abantu bonke baphumelele umuntu nje ofuna ukuphumelela asondele ukhona isilandani umshayo wezitha asondele eNewcastle ukhona ushoba lenkonkoni asondele egoli ukhona umkhulu kanini asondele ejozini sikhona isigadla senyama safele emazweni indaba zabantu ziyakhulumisa umakhuluma kwahlula iphoyisa uma qoshwa imfene kwela kubo embodla umzimba unendle kumcabuza nkukhu zinamatshwele bathi qabuza nkukhu wazwa ngisho kamnandi kanje manje phela mina ngimaqoshwa imfene kwela kithi ngabaleka ngazokwakha la uzohlala esihlahleni zemfene tathini nje ke yangihuphi imfene mfowethu uyabona ngaqoshwa imfene engehloniphi imfene ebathi baboon bakonakela ungafuni ukwazi kodwa ngiyakhumbula idethi nesikhathi ukuthi kwakunini futhi kwakuNovember yangixosha lemfene umphakathi wonke ke embodlo uyazi ukuthi ngiyime ngaxoshwa imfene akekho umuntu hayi ngaxoshwa imfene kodwa ke okubalekile nengudlulisela abantu thina belaphi ngiyacela ukuthi silapheni abantu singabi nomona uyikhiphe nje impande umnike umuntu inamathisele egazini ngoba uyabona esikhathini samanje lento ukuthi uzalwe nenhlahla ayisasebenzi sekufuna manje ukuthi ube nenhlahla then ube neboost ingakho ke mina ngithi kuthiwa 2+ ingakho ngapha ngiphethe aba2 nangapha ngathola u2 bese ngiyama ngithi plus uyayizindaba manje ngisho ukuthi ke mina ufuna ukuthi inhlahla yakho
bese uyayisekela ngisho kuthiwa kuyadilizwa enkampanini ungadiliza uyisekele inhlahla yakho ukuze uthi uqala kwesipazanyana sakho kuphumelele kugcine sekuyi bullseye uyayibona ngenxa yokuzama sekela impande mina ngithi impande ezomuthi ziyababaza shiqulu ngisuke ngisho ukuthi phela ingane zami lo muthi mawudla uyababa uyashuqula ukwenza ukuthi uhlini ube mumbi kanti awumumbi wena uhlushwa umuthi manje ngithi mina impande zikhona sengibanikile labantwana bo akubonake bodwa ke lapha kodwa ngiveza laba ke nje kumaye mina phela ngikhulisa wonke umuntu ngokwedluzi la kwethongo hayi lo ngembambezela futhi ngimnika into ezokuphilisa abantu njoba ngithi hambani kubo East London Jolvet Newcastle Gaudengo awuyizwa ukuthi ngithini manje ngisho khona phela eGoli ngithi fikani kubo nicela usizo mina ngikho Jeras phela mawe lapha ubi nomona ngeke ubaqede bonke abantu ezweni ngeke manje ngakho ngithi ke mina bangaya nanoma ubani enganeni zami mabafuna ukukhotha abakhotha mabafuna ukukhotha khotha mabafuna ukukhotha khotha khotha ilokho esikufuna nje sijabulile Nkosi yami singizobonwa izingane zami hey nami sengifisa ukuba nomzimba ngibonakala nami ukuthi ngimkhulu awu ngiyabonga Nkosi yami engathi ningashiya inamba zenu phela eGoli nje baningi abantu bama bafuna mina abanye bathi ngikude awuvela uyibize le namba 083 998 6596 083 998 6596 ngiyabonga hayibo awukubiza inamba yakho nje ngicela ithathwe abantu abafuna ukutesta ukuthi ngabe uvuthwe ngempela yini ushoba abafuna ukutesta nje mina ngifiye nothi angisabi lutho ngithi mina hayi man abafuna ukucheka nje awukhuluma isilungu man phela sibuka nabafundile awukhuluma isilungu awukhuluma isilungu I'm gonna say good day to everybody out there. To those who don't understand Zulu fluently, today it's a chance for you to say you need to take up your life, rise up, do everything possible for you to change your life. This is the time. It's now or never. The universe is open for you. We've been dedicated to come and help you in all means, in anything that you need by any time. We are there for you. We are going back home now to give the best medicine that we ever got. Etholakala kwamhlaba uyalingana. Ngithi mina inamba engitholakala kuyo u066 177 4078 066 177 4078. Awukhuluma ngesixhosa ukuze bangakini basheshe bakuzwe ngoba isiZulu ngathi siyakwehlula. Inamba yami Maxhosa. Uthi inamba nesixhosa? Inamba mkhulu. Hawu. Okanye incingo zokuxhumana. Incingo zokuxhumana. Nakho. Incingo zokuxhumana ecingweni lami mawungifuna udokotela umshayi wezitha ithi 067 9469 570. Zincingo zokuxhumana udokotela umshayi wezitha ugqirha wesintu. Suyibekile yakho gogo logobile khuluma isiZulu wena unga-edi isingisi ukhuluma nje isiZulu ngiyazi ukuthi ave ngithwasisa abantu abafundile Nkosi kodwa nabangafundanga phela abafana nami phela ababambezeleke ngeke siphiwe kufanayo khuluma isiZulu tshela abantu bakubanika inamba inamba yami ithi 071 khuluma isiZulu 024 3035 ithi 071 024 3035 ngiyatholakala empunga eJolivet kodwa engingakwazi ukwenza sikhona isigadla ejozini ngiyabonga awukhulume isisuthu ukhombisa ukuthi ubuye eGoli manje ushiye nenamba ngesisuthu okay dinomboro tseo re tholalang ho tsona Gauteng di re 083 998 6596 ho motho ye mong le mong ye bang o na le ntho a kulang ka yona mmeleng wa hae re teng o tlo o phekola re teng dingaka re rometse re o phidise re ya leboha awu uyabona njalo lo mhlaba mncane sangifikile yazi lo mhlaba semncane njalo sangifikile uyazi sengifike ngempela enjalo ke uyazi sengifikile hawu ngenile 0727378514 siyabonga